ngalungisa izinto. Ngizoqala kanje usiqiniseko Mvelase umcimbi wakhe wokugcina uzobe Ku-right makanje. athi ngicabanga ukuthi azi mabonesha abathandi masiveze i-account number. Okay, ngizoyikhipha ngizoyibhala phansi at-least. Cela ukuyibhala phansi. Yeah, ibhale phansi. All right. Please ngicela nje uyibhale nje phansi. Siyabonga bafowethu njengoba sicele nje ukuthi nisifake i-donation lesilokho siyicela. Siyabona abantu mfethu bayasebenza kakhulu, bayayifaka imali. Baningi futhi abanye abantu abasixhasayo, abaningi abadumile abakhulu futhi bayasixhasa kakhulu. Siyabonga nje ngalokho. Abanye ke ngeke ngize ngibadalule because akazi bengitshela ukuthi kumele ngibadalule, kodwa ke ngiyokhuluma nje mhla usudlulile umcimbi ukuthi ubani nobani uye wasisiza kanje nobani. Yabo? Because abanye ngingasikhulumi futhi lesi. Ngicela nibhale le Capitec, ibhale mabonesha. Yeah, ka Capitec yeah. Buyi cela nibhale nje le ka Capitec please. Because abantu abaningi badinga yona le ya Capitec. Nale apps ayikusase yiyo leyo. Bafowethu ama account asetshenziswayo awu2 nje kuphela. Ile ka Absa nale Capitec. Ayikho enye bakhona kosomathuba la ngaphandle sengizwile ukuthiwa abanye sebekhiphe i-account bathi nayi i-account la kufakwa khona i-donation ekasiqiniseko sebekhona sengizwile. So ama-account akhona yilawa nje ayi2 nje kuphela. Umndeni osinike wona ama-account usinike nje lama-account uyi2 nje kuphela. So lama account lawa akusiyo i-account yami ekasikhova lo akungeni imali la kimi. So kubhizi abantu babhala le ka Absa nje. Mabonesha wenza njani kanti? Nale ka Absa isasebenza siyayidinga vele namanje sangena imali. Ilokho nje yashilo nje ama-50 rand, o-20 rand, o-200, ama-1000, ama-500 angena. Siyabonga nje kakhulu. Siyabonga nje kakhulu. Imali nje iyangena nje siyabonga. Kunjani maqwabe? Yaphila mfethu kunjani? Ngiyancenga nami. Ngiyabonga ukuthi ufike la. Ngizokwazisa ke abantu ukuthi ke umcimbi asiqiniseke uzobunini. Umndeni ungitshelile ukuthi manje abanankinga ngakhuluma ukuthi umcimbi uzobunini ngiyikhiphe ne-location abanayo inkinga. Uzobe ungesabatha noma uzobe ungesonto uyongcwatshela kuyiphi nendawo because le ndawo oyongcwatshela kuyo umcimbi ozobe ukhona uzobe usesikoleni because babone ngathi abantu bazoba baningi ne-social media izobe ikhona khona lapha. So bayanicela ukuthi nani bafuthe nifike njengoba niwumphakathi. Konje yiphi lezi kode athi ngibozi kode yiphi le? Oh yeah, okay. Leyo iyekeni leyo ngicela le ningayifaki leyo leyo iyekeni lethi esimhlongo iyekeni leyo. Ibhale mabonesha. All right, nansoke le. Ngicela uyibhale maqwabe ngicela ubhale i-account ye-Capitec. Yeah, nansi imali la ugame yeah yiyo ke le abafethu ayisasebenzi le ngibatshelile futhi nabantu engiye ngikulo nje. Umcimbi kasiqiniseke uzobe unge-8.
usiqiniseko uyongcwatshelwa emakhaya kwamaphumulo. Uyongcwatshelwa emakhaya kwamaphumulo. Indawo yakhona awuthi ngibone bebengibhalele la. So ngifuna ukufunda into e-right. Akusi yini Kangoni. Umaqwabe. Yep, yasis. Angazi noma inamba ngiyikhiphe yini ngoba badinga inamba. Inamba ungayibhala laphayana kuma-comment. Akona Kangoni wena Sikhova. Yeah. Ilink number. Ya sekuyona-ke lebhalwa ile Capitec le. Lebhalwayo lapha kuma-comment Capitec. Uvume Maqwabe uvume uthi ngithinte fast. Ngizobhala inamba kwabadinga inamba yase Capitec yale account number le. Ikhona inamba yakhona. Okay, sengibuyile bafowethu. Umcimbi usiqiniseko uzongcwatshwa kwamaphumulo. Indawo yakhona kuthiwa kwaNondunga. KwaNondunga. Niyakwazi abaziyo nje kwamaphumulo lo ndawo bazoyazi. Isigodi sakhona kuthiwa kwaNondunga. Umsebenzi uzobanjelwa esikoleni. Empungeni Primary School la befunda khona usiqiniseko mayiqala nje ukufunda nje isikole. Umsebenzi uyobanjelwa khona lapho. So umsebenzi uzobe unge-8 June 2005. Kulezi 8 lezi siya kuzo nje. Umcimbi uzobanjelwa uzobe i-8 ziSunday ne? Uzobe ungesonto. Nyangizwa bafowethu. Yeah, loud and clear. Yezwakala bhuti. Yezwakala. So umcimbi uzoba khona ke nge-8 ezika June. So, umcimbi kaSiqiniseko Mvelase la sobe simbeka khona endlini yakhe yokugcina. So wena ungafikeli ekhaya makuthi uyakwazi ngoba usiqiniseko ungayi ekhaya. Umcimbi uzobe usesikoleni nihambe nifikele nje straight esikoleni lapha kwaNondunga Empungeni Primary School. Empungeni Primary School. Umcimbi kaSiqiniseko uzobulapho uyacela nje umndeni ukuthi manifika ningafikeli ekhaya nifikele straight esikoleni. Kukuphi? Bafuna ilinki. Empungeni Okay. Primary School. Athi ngizoyibheka manje ngibhale lapha phansi then bese ngiyanibhalela. Abantu abangadidwa ukuthi umcimbi ngisho kungathiwa umuntu makangasi emhlabeni kuyashiwo ukuthi umcimbi wakhe ngoba kusuke Wokugcina. abanye bathi umshado. Okay, badidwa. Okay, umngcwabo. Okay. Umngcwabo kuyafana Bathi angithi bayazi nje ukuthi abantu bayathanda ukwenza. Hayi. Okay, umngcwabo bafowethu uzobeke uselentuzaneni. Kwamaphumulo kwaNondunga. Umsebenzi uzobanjelwa esikoleni Empungeni Primary School. Empungeni Primary School nge-8 June. I-8 June zizobe zingesonto ke kuzobe kuyiSunday. So lapho kwabafethu kuzobe kugcwele kuzobe kukhona ne-social media nabantu beindaba kuzobe kugcwele nje. Kuzobe kugcwele. Nezigwili zobe zikhona lapha nabaculi bazobe bekhona lapha. So into ke umndeni ke ongitshele yona lonto. Ngicela ukubamba naye i-call ngisekhona bafowethu.
Angeke vele bafethu and niyakhumbula ukuthi mayivezwe kanje uTikTok ngathi awufuni. Ngathi nangazi awufuni. ubani ongi-expandile angazi ukuthi ubani lo ongi-expandile. Mina nje bhala nje lapho bafethu. And then manje ngithola nje umlayezo right now manje nje. Umlayezo wakhona ungibuza ukuthi ngabe njengoba sikhona la ungabe ukhona na umuntu onolwazi noma ongasiza asenzele nje ipost ezoba ongasenzela nje ipost ezoba na wonke nje imininingwane ngoba okasiqiniseko ukuthi umncwabo wakhe uzoba unge-8 June uyongcwatshelwa endaweni yakwana kukuphi kumele ngilokhu ngifunda nje ukukhuluma into engekho la umncwabo wasiqiniseko uzoba unge-8 June indawo yakhona kwamaphumulo isigodi sakhona kuthiwa kwaNondunga umsebenzi uzobanjelwa esikoleni eMpungeni Primary School. So umndeni kaSiqiniseko uyacela bandla ukuthi mawukuthi uzofisa nawe ukuyophelezela uSiqiniseko ungafikeli kubo Siqiniseko uhambe uye straight esikoleni kukuphi eMpungeni Primary School. Yeah, bazokwazi nje wena nje mawukuthi nje awunayo ke awukwazi la ukuyewa khona if amafoni sinawo mawusufikile wena kwamaphumulo uzosesha wena lapha uthi kwaNondunga izokuhambisa ke GPS isikole khona ubhala ukuthi eMpungeni Primary School izokubeka nje straight phakathi izokubeka straight phakathi lapha. Khona ubuza la kuma comment but usikhova ukuthi i-account number inawo nama initials. I-account maqwabe ngithi nginisendelile egroupini lapho i-initials zakhona athini? Angazi uthi bani TS. Ithi X le yase Capitec. Yes. EMpungeni Primary School yebo umsebenzi wakhe uzobanjelwa lapho kodwa ke la yongcwatshelwa khona straight indlu yakhe yokugcina bathi uzongcwatshela ekhaya egcekeni usiqiniseke uyongcwatshelwa ekhaya egcekeni XP Khumalo XP abanye ke ngiyabazi ukuthi bazosuka behambe bethi baya khona emangcwabeni khona lapho kukuphi kwaNondunga uba kuthiwa usiqiniseko uzongcwatshelwa ekhaya egcekeni. So yingakho becela ukuthi wonke umuntu ozoya lapha emncwabeni makaqale esikoleni ahambe aye straight esikoleni lapha eMpungeni Primary School aye khona lapho and then kuzosuka lapho ke ahanje ayobekwa ke kwabosiqiniseko egcekeni indlu yakhe yokugcina ikubo ephakathi egcekeni ingazi yabo. So ningenzi ke lesi style sensala egoli ukuthi nivele nifike lesi straight nje emathunini akiyiwa kanje lapha emathunini kuzoyiwa kubo straight kwabo lontuzana. So kwabadinga i-transport ngicabanga ukuthi bakhona abantu sebeyihlanganisile i-transport njani abazosuka la egoli behambe beyele kwamaphumulo. So bakhona nje abantu asebenayo i-transport ukuthi behambe beye khona le. Ngibhalile inamba lapha ya udinga inamba abasegoli ngicela bangi-inbox abanesifiso sokuhamba ungi-DM ngidinga ukuya lezi insuku bese khona futhi omunye mhlambe one-transport othi naye ufuna abantu ushoda ngabantu naye futhi icela ukuthi i-SDM sizokhona ukuhlela kulela ey'ntweni ezizobe ziyenziwa njengamaphepha la azobe ephestiwe emotweni and stuff. Ngiyabonga. Okay. So bafowethu ngicabanga ukuthi sanibonani. Yebo. Yebo sawubona baba. Uma ngiyazwakala ngapho. Yakuzwa yebo ngezakala. Mkhiza lo. Ngicela nje ukuba mfishane ngoba angisendaweni ekabi la. Ngisempumalanga mina bafowethu i-transport nginayo into engishoda ngayo uma ngingathola abantu mhlambe abawu4 engingakhona ukuthi abala around eMpumalanga engingehla nabo besisolekelelana kibo ku petrol ngoba
ubengifisa khona ukuyifihla le ndoda. Bengiyilandela nje kakhulu mhlambe abenokungena ko live wakhe bengiqisha nje kakhulu kuma comment ke mina bengingaphumi ngingene la kwi panel. So ngiyafisa ukuthi ngibe ingxenye yabantu abaya khona kodwa ngizoshayeka la ngoba isikhathi engihola ngaso bese sengivule kakhulu so imali izongishaya ku petrol. Ngisempumalanga mina eNelspruit. If kukhona abafuna ukuya i-transport ikhona, imoto nje right vele nje right, imoto nje grand. Kodwa izolayisha abantu abawu5 ngo-drive. Khona ukubuza ukuthi kuphi neMpumalanga lapha kuma comment. NgiseNelspruit eBarberton. Mina ngiseNelspruit eBarberton. Okay. Kodwa ke if ukuthi umuntu mhlambe use inamba yami ithi ngicela ukuyibhala la kuma comment. Okay, abanye mabamfollowe lapha uMkhize uzomfollowa namanamba likhuluma ko WhatsApp. Isho baf. Iyona nje vele into esiyidingayo ke Mkhize ke leyo. Sidinga abantu abanjalo sizobafaka masifaka nje abantu la uzokuze nje uzokhuluma nje into eright nje. Khona ukuzwa lapha isandla ngingaselula nje impela masiyelekelana nje lapho phezulu. Mkhize khona ukubuzayo ukuthi ungakhona yini ukuthatha abantu abaseMiddelburg. AbaseMiddelburg yabo ngingabathatha ngingasuka la ngiphume ngale ngithi. Yazi uDumithi ngimfonele uDumise Nelspruit right now. Mathwala. Abafowethu ke Nelspruit lo muntu useniqede ngale WhatsApp. Yes, yeah. Because ngimbona Kanje niqede nje ku WhatsApp. Because le number yami vele ngicela uyibhale Ngicela uyimemeze ngizobhala ngaphansi bese ngibhala kuma comment. Ibize. Ya ngicela ukuyibiza 078 078 799 799 8781 87 ban 81 078 799 8781. All right. Nangu uze kodwa lapha Yeah. sebhalile. Yaka MTN. Ya WhatsApp yona. Onampa beyibhala kuma comment cathi bazokuthola ke. basempumalanga ke cela ukuthi WhatsApp ubhuti. Basempumalanga Nelspruit. Abangu WhatsApp ngizobe sesixhumana ke. Yeah, nabanye uma kukhona nabanye abafisayo ukuya kwi-funeral yakasiqiniseko ukuthi bangakhuphuka la if benama-transport kodwa beshoda ngabantu for ukulekelelana kuthole siyazi ukuthi ningazi availa la sizonukhuphula yeah ngicabanga ukuthi kuzosetshenzwa leyo nto leyo kuphela namhlanje sikhova Yeah. Ngicela sinike nangi yawubhuti lapha. kodwa uzikode sawuba Endela abafana. Ngicela yena athu khuluma ngathi kukhona ufuna ukukhuluma. Sanibona ngane zakwethu ngiyathemba niyaphila. Siyaphila. Cha ngizowemfa kwamhlongo bengithi ngizokufonela ngiyabona nikhuluma ngayo le bengizokufonela yona. Ngila eGoli mina kodwa ngizosuka ngoba bekufanele ngiye ekhaya next week kodwa kusho ukuthi seyiyafail yasekhaya. Ngizosuka la mina phakathi neviki ngiye ekhaya. Abantu engibacelayo mangabe bengaba khona abaseThekwini ngoba ngizosukela eThekwini ngiyekhona ngiphinde ngibuyele eThekwini kuyimanga ngibuyele eGoli. So mhlambe mangingathola abaseThekwini kuphela abazoya khona baphinde babuyele eThekwini futhi. Ngicabanga nginayo inamba mina lapha kubhayo bangakwazi ukungithinta. Mhlambe bangaba u4 ya ngoba khona bawu2 engizobafica phambili. Bengicela futhi uyiphinde futhi lo daba lakho futhi futhi. Ngoba khona abanye futhi abangena manje lokhu bengibuza. Angiyibeke kanje nje ngivele ngikhe egcineni ngithi kwabaseThekwini abasuka eThekwini nje abazoya khona baphinde babuyele eThekwini babe u4 ngoba khona bawu2 engizobuya nabo abalapha phambili. Yebo. So inamba yami ikhona vele lapha kubhayo. So bazokhona ukungiWhatsApp noma bayangithinta eceleni. Yeah. Ngiyamcela bafowethu ukuthi nani nenze ama video lapho
nisabalalise le ndaba le nisho ukuthi mhla ka 8 June 8 June kuzobe kuwumncwabo kaSiqiniseko uyongcwatshelwa emakhaya ke eNatal kwaMaphumulo. KwaNondunga isigodi. Isigodi sakhona kwaNondunga. Umcimbi lo msebenzi loyo uzobanjelwa ke esikoleni sakhona kuthiwa eMpungeni Primary School. Umndeni kaSiqiniseko uyacela ngizolokhu ngiyigcizelela leyo. Umndeni kaSiqiniseko uyacela ukuthi abantu befikele esikoleni sakhona eMpungeni Primary School la kade kufunda khona uSiqiniseko. Waqala khona ukufunda isikole lapho eMpungeni Primary School. So uyacela kumphaka umndeni kaSiqiniseko ukuthi abantu bengalenzi nje iphutha makuthi uyakwazi kabo Siqiniseko shaya imoto uye esikoleni straight. Kuzobe kuyisonto ke ngaloso nge8 kuzobe kuyisonto ke nge8 kushuthi ke abantu bazolova ke emasontweni wabo laba abafisa ukuya ukuyophelezela uSiqiniseko Mvelase abala eGoli bafowethu la eGoli ngiyacabanga ukuthi abantu abasuka la eGoli abazoya le Natal ngicabanga ukuthi bazosuka ngeSabatha ebusuku noma emini njani angazi ke kuzophuma kubo kodwa ke ngoba umcimbi vele uzobe unge8 ngicabanga ukuthi kuzoqala ekseni kakhulu ngoba vele ne-social media izobe ikhona khona lapha kuzobe kugcwele nje abantu abakhulu nabeculi bazobe bekhona nje lapha so ngeyami ngendlela engibona ngakhona nje uyophelezelwa kahle nje lo mfowethu lo uyophelezelwa kahle oqala nje ngingamusho ungizwe umchunu uzobe khona ngoba ke naye kade sikhuluma nabo ekseni manje uzobe khona omunye ke ngingaba sure ukuthi vele omunye uzobe khona so hamba nje bafowethu sasambeni mfethu siyophelezela uSiqiniseko Mvelase siyombeka bafowethu siyobona layo indlu yakhe siyobona indlu yakhe yokugcina bangumsindo wena futhi kuzomela ngiphumele ngaphandle futhi Ngisacela ukunikeza uBawuzikodi ithuba. Okay. Inibingelele phaleni kuyipanel. Phinde futhi ngibingelele kubo bonke abantu esinabo la kulo live. Cha nami bafowethu akukho okuningi nami ngisasho kona lokushiwo ubhuti Sikhova ukuthi ke bafowethu abantu abanesifiso sokuya emngcwabeni kaBhuti uSiqiniseko kukuphi lapha kwaNdunga isigoda ngithi kwaNondunga esikoleni eMpungeni Primary School lapho uSiqiniseko aqala khona ukufunda bafowethu. Ngicela ke bafowethu siganza kwethu ukuthi kena nizibonakalise bafowethu ukuthi kena nikhona enhlanga sizatsi ningizimu nenyakatho jwala kanephumela. Ngiyacela bafowethu ukuthi kena kuwo wonke ama-account akhishiwe la bafowethu sicela ukuthi kena si-contribute bafowethu silekelaneni siboneni lapha ukuthi kena silekelela kanjani emndenini ngoba phela bafowethu nikhumbule ukuthi kena kubo bonke abantu basuka koGoli abanye abanayo transport le mali izophinde futhi lapho iphinde futhi isize nasemndenini ukuthi kena bakwazi ukuthola ukudla. Ngiphinde futhi bafowethu ngisho ngithi ke kubo bonke abantu abathi cha bona banawo amandla ukuthi kena bengacontribute ngokudla qobo lwakho. Siyacela futhi nakho lokho bafowethu ukuthi kena abantu basilekelele bakhona ke futhi abanye besisilekelele kodwa ngeke sibasho njengamanje angithi Bhuti Sikhova. Yebo kunjalo impela yes ngeke sibasho njengamanje. Ngiyacela cela ukuthi kena niyifake i-account la abantu bayayicela lokho niyifaka nje lokho niyifaka abanayo account belokho beyifaka bafowethu lo ma 50 rand lo 20 rand bafowethu kobe kukhulu akukho okuncane emnikelweni. Khona into engifuna ukuyilungisa manje
Baba Mkhizo njengoba ubhala inamba yakho lapha abanye abantu bazodideka bazogcina sebethatha lo number besende kuyo becabanga ukuthi imali isendiwa kuyo lo number leyo ingakho mengithi mina abantu mabafollowe lapha bekuthinte ngale eceleni yabo ngoba inamba omunye angangena njengamanje abone inamba yakho ecabanga ukuthi kuthunyelwa imali lapho kanti ufike late yena ungene late kanti wena ufuna ukusiza ngetransport angithi yayibona lonto ngicela ningizwe nje kahle hayi ukuthi ngiyakulwisa Mkhiza ngalo ndaba leyo so ngicela nje la inamba ekumele zivele la inamba eza iCapitec ngifuna nje lezi inamba zeCapitec neze apps kuphela into eyinamba bese uyazicommentela into oyicommentayo kodwa nje iCapitec number yakho na ivele la nase apps ayivele khona la please ungaqhubeka Zikodo ngiyajabula futhi nangendlela eniphethe ngayo kuma comment nkosiyami ngilinduduzo kuphela boninduduzo kuphela bese kuthi ke bafowethu kubo bonke bafowethu abanamagama nenhlabathi ngicela bengakhulumi la kulama comment even noma ngabe kuthiwa mfethu unesifiso singakanani ngicela ukuthi ungayenzi leyo nto akukhulunywa kanjalo umuntu ongabe ehambile kithi kwaZulu kuthatha inhlonipho kethini hayi kithi kwaZulu kuphela kodwa ngicabanga ukuthi nje esikhumbeni esimnyama umuntu mangabe ehambile akukhulunywa amagama azokwenza ukuthi umndeni uphatheke kabuhlungu ngalendlela yokuthi kena baphathwa amagama akho kabuhlungu ngiyacela futhi niqhubekeni ngicela nibhayela le apps mabili ke bafuna ama account esiwafakayo iCapitec nansi neapps awuphunyuke ifaka ngiyabonga kakhulu bafethu ukunginikeza ithuba soke siqhubeke nje mfethu akenenzela umhlola bafethu man uyazi ukuthi kena mina ngiyojabula ukuthi kena mangabe sifika lapha kasiqiniseko lapha ngomgqibelo nangesonto siyasiphethe imillion buthi sikhova singayenza leyo nto into engenzeka leyo umphakathi wala ka TikTok mina ngiyawuthemba kakhulu babziko mina ngiyawuthemba kakhulu even namanje abantu bayanikela lama 20 rand lobo 10 rand o 50 rand o 100 rand hayi mina ngiyabona nje kuyasebenzeka bafowethu siyacela ngiphinde ngicacise futhi lento ngiphinde ngizosho lento le wena babzikode lana umndeni okasiqiniseko ungithumile namhlanje wacela wathi Sikhova ngicela utshele abantu ke umndeni wakho waka TikTok nomndeni kasiqiniseko waka TikTok ukuthi umncwabo wakhe babzikode uzobe unge8 June ngizoloku ngiphinda lento ngoba khona abanye abangenayo manje abangazi umncwabo kasiqiniseko uzobe unge8 June kwamaphumulo indawo isigodi sakhona kuthiwa kwaNondunga umsebenzi ke uwona uzobanjelwa esikoleni Empungeni Primary School so ngingazi ke abakangitsheli ke ngesikhathi kodwa ke basafuna umuntu ozokwenza iposter yakhona ngikwazi ke ngiyiposte nani nikwazi ukuyiposta lapho ko TikTok ngiyacela ukuthi nani maniphuma nje kulo live ukhona but ngicela ukuphazela ukhona usisothe engasenzela ipost ubevela khona la kuma comment ngase ngithi cela kubhalela nganomsekubhalelene yini okay hayi ngizobona ke mase ngiphuma ngoba akakubhaleli makubuya delay ukhona umunye engamthinta mina ngimxhumanise nawe Bengisacela uxola kancane sacela abantu ababhala ama account number lapha besacela ukuthi befake ama initials nesibongo kuhambisane konke ndawonye manje khona abantu lokubebuza besibuza ama initials lapha phansi laba ababhalayo bebhale ama initials ne account number nesibongo please ama initials uXT Khumalo XP no XT akusiyo XP leyo yani eCapitec yebo eCapitec eCapitec bekubhale konke yes Maboneshi yebo go check your WhatsApp mama all right please bafowethu njengoba ade ngishilo ke
baningi abantu enizobabona ke lapha emncwabeni. Hambani bafowethu, hambani, asambeni siyophelezela umvelase. Ayikho ke into embi ezokwenzeka lapha ngoba bakhona abanye abathi bane bayasaba. Ayikho nje bafowethu. Ngiyanicela nani ma Red Nation enfisa ukuya, hambani niyofihla usiqiniseko, hambani. Emncwabeni ke akumenywa emncwabeni, into ukuya emncwabeni kuphuma kuwe